Baba wethu ongcwele nokuyise wenkosi yethu Jesu Kristu, izwi lakho malikhuluma kuyezwakala. Kuhle Baba mawukhuluma phambi kwabantu, ngoba bayalizwa iphimbo lakho. Baba makhuluma mina ngeke bangizwe. Into engenza bangizwe ngingangizwa ngihlala nabo, futhi bayangazi, futhi bangijwayele. Kodwa makhuluma wena bayezwa, bathi impela kunjani. Nasemsuku Baba ngiyacela umusa wakho ube phezu kwami, ukuze ingqondo yami nenyama yami ithobele intando yakho. Ngiyazi Baba ukuma kwami la inyama iyaphululwa esifeni, ngoba wena ukimi. Nami ngikuwe. Ziningi khathi umoya weqiniso ubavezela ukuthi asihlukane. Namanje ke Baba banalele bazozwa iphimbo lakho. Ngithi ngibonge Baba ukuthi njengoba ngimile nje, nabanye abangenile sebekhululiwe ezifweni zomoya nezinyama, usazoqhubeka ubakhulule egameni likaJesu. Thatha udumo ke Baba ngoJesu Kristu. Amen. Alibongwe igama likaJesu. Hallelujah. Bangibingelele izinceku abefundisi bonke, isikhungo esiphezulu executive, bingelele amadoda kaNkulunkulu wonke akhona kulendlu egameni likaJesu. Ngibona ubaba umfundisi Maphanga uke wangifonela eseGoli, useze wafika. Ake simshayele isandla. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bingele bona nobaba uThabethe khona phakathi kwethu. Masibonge ukuthi thina sathengwa ngegazi, asiyazi nithi. Nanoma usibona siyesontweni nje, siswe ukuthi sithengiwe. Siphenduka noma ngiphenduka akubaba ngamnandi, ngishiya izinto ngangizithanda. Weleke ngicabanga ukuthi noma songena esontweni kunamagwinyana khona noshobo lethu wakhona. Ngamangala ukuthi impi isaqhubeka, kodwa ngibonga ndoda thize yangifundisa ngingayazi. Ngezwe amadoda ekhuluma ethi ukhona isibhedlela ne-college. Ngayibamba lento, ngayifuna, ngiyahla ngenyuka ngwezwa amadoda ekhuluma ngakho kodwa ngayiboni. Ngidinga ukuthi yini lento abakhuluma ngayo, ukuthi yini isibhedlela, yini college. Ngayilanda
ngiyalandela ngathi noma sengihleli namadoda ngiwezwe ikhuluma lento kodwa nakumina usho ukuthi lento abantu abayikhulumayo abakayazi abanofinyeleli kuyona bayayikhuluma nje abayazi ngathi mangifika kuyona ngathi mangiyibamba kwangumsele endlini abantu babuza umuso ukuthi ubani lo wahlangana amadoda wahlangana amadoda abuzana imibuzo amanye avala athi ningabe nisavuma khuluma yadabazi ngihamba nokhuluma bemphethe college ngakithi ngiyakhuluma ngethu church unamandla hlanza abantu abamashaya phasi bakhuluma abantu bathi asikwazi lokhu usatanism lo ngadabazi ngiphathisa nazenzo ngiphathisa Profeta, essa ofensei, que a gente ofensei. Mas e vai para mim que tinha na partir. Balindele basket, balindele show, nalezi shuma abasithathayo zigebengu zidla imali kaNkulunkulu ngoba iBhayibheli mali tangeniswe lishuda kungeniswe ukuze kondliwe lithi kuze kuba ukudla endlini kaNkulunkulu hayi endlini yomfundisi hayi endlini yomuntu endlini kaNkulunkulu.
Besibona abantu behlanza bekhipha amadlisho engekho umuntu ofaka isandla kubo. Abanye badakwe basebenziwa kanjani bashiwa la hayi bandla lodwa
kodwa nabo bani ishona abazanga befundisa balale laphansi balaliswe ubani umuntu akanisize uNkulunkulu neso nibe ibandla likamoya ngokukhuluma ngokwenza uNkulunkulu ukhulume phakathi kwethu la endlini bazalwane obana bayiswelele ama-activity yenziwa ngithi soyithola ulale uhlale phansi ulale uNkulunkulu ufunani umuntu umuntu njani asithe khona izwi elingihlabela ngihlephula abasana ngibona nikela bangikade uNkulunkulu emini imbane beyishala entendeni belingathumi nje mina sila bethumi anibona kanjalo ngibona uqhamuka kushawushonele uqhamuka kushawushonele uyazi ukhuluma sabana njengoba ngimela ngempela ukuthi utshwelele uNkulunkulu mangibeka le mali phasi ngithi asipeni ngenyanga bese ngithi baba nani beke bandla lakho ake uhambe nje phansi kwakhe ungabona isimanga lehlalo sibona la angamandla ayinangeni kodwa asizuroba umuntu futhi baba sifuna imali yakhe no sokhuluma izwi thina sigoduke mali ona mali akusuka ingawo ngithi ngifundisa ukuthi mani nepulpit nizoshumayela ningabarobha abantu ngezwi ethi ngokuthi uNkulunkulu alithanda izwi kangaka wazi wanika nirobha thina angirobhi mina ngiyayazi lonke ukuthi uNkulunkulu wathenga mina ngoJesu ngiyakwazi yakungirobhe ungikhiphisa ama-1000 ngawakhipha ngokumoya ejangikhipha uyayibona ingozi futhi naye akuthathi kwempela ngithathe ngifuna ukufundiseni namhlanje funa ukwenza ukufundiseni khona uzobotha abantu basirobha kanjani basirobha ngento engekho yazi umuntu into engekho basirobha ngento engekho bafundiswe ngababa bakhulume ngobana befuna ukuhamba ngey'moto ezinhle thina sisale singenalutho bona bageyine ngezwi likababa zigebengu badona umoya wesitha badona usathane badimoni basenza izwi likababa wabo badla ngabo right, I will put verse chapter 1 of Matthew, in chapter 5, verse 23. I'm going to come to my and I'm going to know it was nothing. I'm going to I'm going to go for a then going to my quarantine. We keep going Matthew chapter 1. 5. Yeah. Which one did? Yeah, 5:23. Sizofunda kubazalwane incwadi ngokaMateyu chapter 5 verse 23. Ngakho-ke nxa uletha umnikelo wakhe althare ukhumbula lapho ukuthi umfowenu unamagqubu nawo. Siya lapho umnikelo wakho phambi kwe-althare uhambe kuqala ubuyisane nomfowenu ade ukuba uze unikele umnikelo wakho. Ushubazalwane nonke la endlini ikhuluma ngokwenza izwi manje nonke la endlini akekho umuntu ongezwani naye
ngisho umuntu angisho mina umuntu ongezwani nawe ngisho wena ungezwani naye Nyabona nithatha imali izonjani ukuzukula lenze njani angikusiza uzoyikusisa kanjani uNkulunkulu namagqubu wena ithola lapha ithola lapha amen uthatha imali yakho uyakhala enhlizweni yabona nje ukukhala enhlizweni kuNkulunkulu kuvela igqubu akuveli lento oyifunayo hey yeah Nezwa kusho ukuthi umuntu osondana naye uma uthatha umnikelo igazi lakho lena ngithi umnikelo igazi lakho so igazi lakho egazini kuhlala umphefumulo womuntu akithi umphefumulo womuntu baloyo uwe na uthatha wena uziletha phambi kaNkulunkulu uthi Nkosi nangu mina ngingcwele athi lethu uyabheka uNkulunkulu athi ungcwelephi njengoba lo baba owakhelene naye ngezwana naye okokuqala umnikelo wakho angawubheki ubusathandaze akwenze lutho ukhonza uNkulunkulu nenhliziyo embi hey yeah ngoba azenzeke izinto enhlizweni yomuntu ngiyafuna ngixoxe ngesikhathi ngisesontweni lakithi ngathi sengisuka senhamba inkosi ngithuma inhliziyo yami yakhononda yathi ngangumile ukuthi la isonto lakithi angiyindaba noma ngangishaya bazongishaya ngiphume ngime emva kwendlu ngikhale ngibuyele khona bese kanti angilazi ke likaNkulunkulu hey yayisuma indoda imepulpini ida nogada onomathenga ngisho njalo mangabe ngisemvuselelweni abantu abasimisiwe ngibalethe ekhaya ngibafundise ukukhipha ishumu bazikhipha ishumu ngizilethe ngingathathi ngisho usuku mayime pulpit ithi gadani onomathenga isho yona ingakazi iphume iyoshumayela yazi ukujikeleza emakhatsheni ayo bese ubuye phela ngosuku ihlale kusofa ibukele iTV mina ngihamba ngishadwa sihlahla Nkosi Jesu ifika amabululu ngilanda abantu yona iphumlile ifika kwanze beredi akungenzanga lokho ukuthi ngihambe ikhuluma inkosi ngana ithi ngithatha phesheya ngabe ngihlambuluke ngithi ngeke ba athi ungomhlambulayo athi hlala phansi inkonzo lekhaya ayifani nezinye inkonzo amen ngempela futhi ngempela futhi mase ngithi ngempela ngibodi ngempela ayifani yafuka inhliziyo ibuhlungu ngathi labantu ngiyasebenza banginakile ngihole suku kodwa angiyindaba kwathi emzwana inkosi khuluma ngaphume wakhala unkosikazi wathi ngeke hlala phansi ngathi unkosikazi isikhathi sesishayile wathi bhala incwadi
ubhale office ubatshele ukuthi namhlanje phelile ngawo. Kwakunemali engangiyihola kwakuthi mandasana ngenyanga ngangithenga ngawo ugesi. Ngikuqinisa ba 200 rand ngithenga ugesi ngayo. Ngiyoshwayela ngihola 200 ngenyanga. Angikhulumi into mina endala. Sawunyaka uyi-1 manje wesifili isibonile ngikhuluma ngayo. Sithatha imoto yami ishumuthule luza mina yolanda abantu. Vinjwa ngala nangalathiwa ngatetela basebenza bese ngaphakathi. Wangaba umama Stella wathi nguxhuma vinjela. Yebo. Sasikho. Of course. Kanti inkosi iyandlulisa khona ngisakho. Ngizomfulela neso. Ngifanele le ndaba sidaba yamqaleni. Ngizama ukumbonisa manje ukuthi bengingasebenzi zoshwayela. Bengithi ngifuna ukuxoxa nebandla. Ukuthi njengoba ngibona befundisi bonke la amadoda kaNkulunkulu aphelele. Ubaba nje ukuthi usasebenza. Ngicela usasebenza semnyama. Ya, siyaphatha isection abazali basasemnyama. Kuyasetshenzwa. Elokishini bokukhumela umhlawumbe wami athi mfana wami. Ungasabi. Ngeke uNkulunkulu akushiye. Awu madoda. Suka. Uthe unkosikazi wami sesiqala sibothe siyahamba manje. Wathi uNkulunkulu kuyena akayeke ukusebenza. Ayeke ukusebenza kungekho lutho. Enkosi. Wathi uyabekezela amehlo avaleke. Enzela inkosi ukumkhipha asale ngaphethe lutho. Ukuze ngamkhona ngahamba ngayisontweni ngathi kubaba bami bengicela u200 ngifela wona ebank ngizobe ngisakufanele. Bathi awuyinda ngathi inkosi iyabonelela. Hayi. Indaba kaJehova. Inkosi iyabonelela. Lento yathi ngikhuluma eqineni. Yona nthumelo yami namhlanje. Waphumuka. Ngathi ngiyafika kumfundisi ngaya kumongameli. Ngathi baba inkosi ithi ngihambe ithi ngingabe ngisasebenza eplazini labantu. Angihambe ngiyolima eplazini elisha layo. Wambuka wathi shuthi indolo ngathi kusho ukuthi ukhona umsebenzi omusha efanele uqala. Hayi madoda. Akithe ngiphendule incazelo lento nginayo ngamtshela manje ngizophuma ngibhekele ngoba ayingenanga inkosi ukuthi khona abantu bengizohlangana nabo. Hayi inkosi Jesus. Bayivala imali ebhenki. Waphuma unkosikazi emsebenzini yama yonke yafa imoto lebesambalayo. Ya. Sohamba ngayo sithe sacabanga wayiletha umntana wethuku. Wathinta indoda kwelikude wayidrivisa wathamba unike nale ndoda imoto ezohamba ngayo. Umama uPhiliza washiya usebenza waphoqa ukuthi imali ebenayo abamnika emsebenzini nesikweletu ebenaso ayibene ukuze yakhona into azoyikhomba athi le
ngayithenga ngemali yami. Hey, messages. Wakhokha ikwethu ngayo yonke. Wasala leyo mbetshanyana. Wathi uNkulunkulu sekhona iplazi lathi eqala ukulinywa. Iqala ukubona uba umfundisi uthula. Angimazi wayesukaphi, ngimazi laphi. Angaze ngimbone ngisho emadala eJudeni. Wafika ekhasa ebanjwe ngesidlozana. Kanti uNkulunkulu useqala icebo. Yathi ipoto kuyofika uMamNxumalo ibabamba. Yanyuka yayoba uMthibande, yafika uMantshinga, yafika uParis, yafika uMambo, yakhuphuka, yaqeda. Hey, boss. Angizange ngilibeke itende ngithi ngiyaplanta. Angilazi itende njengoba ngakubeka ngithi mina ndabani. Nasesibangeni sizama khona esibangeni. Sathi sizobeka itende, sashiya yonke into kanjalo. Sathi sibone nabo abantu. Bebe besifuna. Yeah. Umhlaba wonke uNkulunkulu tangitshela yona uthe ngizohamba umhlaba wonke. Hey, messages. Wasenginikeza uthi lento eyiprofethiwe kuthiwa isibhedlela icollege. Call. Angangizwa phela. Umprofeti meprofeti usuke ngaprofeti into ela. Uprofeti kanjani enzayo. Nimbola umsibanga. Benza. Funzeni. Uyikhothele lezifundisi. Bekubuka. Bekubuka. Umoya uzobakhulumisa into akade bengathanda ukuyikhuluma. Oh my God. Lalela asifunde incwadi yesenzo chapter number 2. Ngizokhuluma neso. Amen. Asifunde. Verse number 42. Yeah. Baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli. Obandabo. Thina lapha. Awufundiswa sakona. Ibandla laseJerusalem. Lalaneke. uNkulunkulu ngesikhathi eqala ukwenza lo msebenzi uye wanginikeza izwi wathi nanti into engiyifunayo nezozana. Amen. Wanginikeza incwadi yesenzo nizozana ngesikhathi khona isikhathi la kade nginoshumayela khona ngithe ngizokhuluma bazalwane yethu. Amen. Ngizokhuluma ngifuna ukunitshela ukuthi lento enibonayo ivelaphi. Akuyona nje umlilo weqhubula noma umlilo wamaphepha ngisho njalo. Lento inamandla. Yeah. Mamba sukuma womenya umama umbambo lo izama itenzo kuma ngifuna fanele ngibekezelele yaso. Amen. Nambona mama wami. Hallelujah. Umama lo angithi bothi mdala. Amen. Nanguba yabona mama mdala. Hallelujah.
yena ngabizwa omunye umfundisi ngangise nasemthatha ngithola ngiyoshumayela kutsona manje ngiyafika la ngiyashumayela masifika la sithola ukuthi ngimenyiwe kodwa samukelekile kahle hayi siqhubeke shumayela manje ngiyashumayela kubantu akushumayeleki kahle abesethi uma angangitsheli mase siphuma enkonzweni athi weba manje nembo athi weba uyazi uNkulunkulu ungitshele enye into silapha endlini ngithi ma utheni athi hayi uNkulunkulu uthe wena umoderator ngivele ngihlekele ngoba ngangihlekiswa ukuthi uma mhlambe emdala uyathanda nje ala uyathanda nje ukuthi ngoba uyangithanda ngangayinanga sathi masifike Mount Fresh angeletho waphindwa wathi hayi wengane yakho akekise esibiza nonkosikazi wathi yazi nini ngeke ngicela ungamusho lo baba athi uzwakela wathi hayi ngisafike ngiyobona ubaba ubani ngimtshele ukuthi ibandla akekho umuntu ozolisa uNkulunkulu ngaphandle bathi uyongula impela kanti uyiprofeti of course waqhubeka umtshela letho ngathi ngilele ebusuku ngabona ngihleli namadoda engirawuleni wathi uNkulunkulu mina wakhuluma izwi lathi uyabona ubani la ngathi cha wathi lo muntu abapostoli bazoshumayela umhlaba wonke baqobe hey yabaqobe nitaba wafika okhaya umpostoli la ekhulume khona salihlahla silele noma angangamnayo intshumayelo ocabanga ukuthi ngoba intshumayelo eyinkulu edlula nje asanibonana apha umuntu ngesikhathi umuntu amnathi kodwa ma ukhonzaphi bengifisa nami ukhonza la ukhonza ushumayeli wenze njani uthandile asangafuna umbhalo wenzile umbhalo wafika umpostoli mama ngiyakhuluma njalo nethi mamthilisi awusuke lapho ithangifuna nje ngiyezwa kuthiwa manje ushumayela toilet kodwa ngifuna ukukhuluma ivela plant wafika umpostoli ufika lo mpostoli ubaba usamile likhona uthanda indawo ngiyofela wathi uthi inkosi iyamhlaba ukuthi wena umpostoli wena ya ngesikhathi engakafiki lo mama wafika ubaba uNdlela dani kusihlalo ngikubona baba
kwathiwa ngokulambe empambanweni zakhe kwathiwa abantu ngoba uNkulunkulu esengitshela wathi nasi hlala isikhathi sakho sokudla hlala la hamba ngoba abantu okade uhamba nabo bakuhlubukile hamba umengwaqeni empambanweni zemgaqo umuntu ozomfika khona uthathe yena uzohlala naye la ngamfika wamdlela ngamfonela baba wathi khona kitchen wafika ayizobona into uyabona ngathengizwa yakuba senga ngiyoshumayela kwenye indawo phakama ngomfundisi ngathi ngishumayela senga ngisashumayela ngimeniwe ngafika ngathi wena mawami so wasukuma ngathi ngisakhuluma ngithi uyazi wena uNkulunkulu uthakutshela ukuthi la ukhona ibandla lizogcwala into ngazimo wabanjwa amandla walala phansi akanamandla okushumayela akanamandla okubeka abantu isandla kodwa senga sesidliwe khona mama khona baba khona bhuti khona nsizwa khona ntombi khona Sunday school imali njengoba ubona nengaka nje abazali abangabezanga emhlanganweni ngathi ngezwa ngisho yaphothwe Richard Bay yakhuma Richard Bay suma nobekho wayengathandi Alala. wahamba engifuna wafuna senga wazofika eSouth Coast ngathi ngimbona nje ngathi awundoda uNkulunkulu yaphila wathi ngathi yabona ngitende selifikile ngesikhathi sesitende kuphela aqala umpostoli naye lasi suma ngathi ngibheke lasi yaphuphuka eshona ePietermaritzburg ihamba nje akuhambi mina ihamba isigokela yona yambi igokela ihlanganisa amapostoli yathi mayidlula ePietermaritzburg yanyuka eshona eNewcastle yaphothwa eNewcastle bamfundisa nje wamfuna wazwangithola emlazi sine conference wathulayo wangifuna wazwangithola wadela imali yakhe wehla wathi impostoli wathi efika wathi impostoli nathi ke ngithola wathi nami impostoli ufike ekhaya ikhona la Bangfundisi bayamazi babuduba abazalwane abaningi la nefrenko kahle uzoshumayela yashumayela ngayo uma bavuka nebala ubaba uDube namanye amadoda akona omhlongo bona phama
ngesho khona ubaba ongekho khehla ubaba uDlamini labazalwane sasinabo benama branches abo esontweni ngasengifika kubona ngiyavalelisa ngithi madodana kaNkulunkulu sengihamba nangu ukhiye wala esontweni engalapha lento zonke zasesontweni thathani nebandla lonke sengiyahamba anquma namadoda athi siziqhubela thina asindawo la uthi lakhona siyakhona kwanquma salukwazi sakhona kwanquma khehla lakhona lathi sindawo kwatholakala ukuthi ngithatha into yabantu indonga zakhiwe mina kodwa fanele khishwe amadoda azongihlasela ezolanda indonga ezakhiwe yimi ngasengithi kulungile kodwa uNkulunkulu wami unjani ukhona ngahamba ngaye eGoli ngiyoshumayela wasala babuduka wathi bakhathazeke ngenkosi mabefika ukhona uNkulunkulu bathe befika labo bayothatha indonga bezolanda noBabudube bathi Babudube sicela umhlangano ophuthumayo baba cha sithi asilethe enye indoda ezosebenza phakathi kwenu basebethi uMamdube awukodwa uphi uMamdube wathi uMamdube angazi ngikhuluma ngobani bathi ibali wathi uMamdube mina angazi naba mina ngiyintenesha angazi ukuthi mhlambe bangazikhulumela nabo la washikholisa kwasishana madoda esamba kendo bezimbili bathi salwazi sonukhiwe sonke sathi salwazi mntanami uKristu uyena sisadokotela uma khona inkinga uyena osinikeza imali uyena usipha ukudla asinazi nina baphuma bathi ngoba ukhiye nithuambe naye kulungile siyabuya ngathi mangihlethe ngiphume eGoli ngafona ngathi Kitchimani sengisendleleni nizolanda ukhiye wathi lo sowulanda kanjani ukhiye ngoba ibandla lonke lingakuwa noma sinawuthatha ukhiye kuyafana ngeke kusondela bathe ubusukhuliswa lo sister wase underpaid ngathi ngidlula sizothandaza kwindawo lapha wakhala wathi awukosi nesifakazi uthi nangu lo pastor engambona isuku yile kwathiwa upastor wami nangakini siseza nakuwe siseza nawe umpostoli ukuthi bongazi njengoba nje lento esiyo uzoba yona emva kwa 20 minutes suwela manje how Jesus that's it verse number 42 baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli
nasekuhlanganeni nasekuhlephuleni isinkwa nasemikhulekweni kepha baba yilowo nalowo muntu wehlelwa ngokwesaba kwenziwa ngabapostoli isimangaliso nezibonakaliso eziningi bonke abakholwayo babe ndawonye bahlanganyela izinto zonke. Imani ke bazalwane ngoba sesiyafunda manje lethi iBhayibheli libenze njani baba? Baqinisela njalo. Baqinisela njalo esifundweni sobani? Sabapostoli. Ngoba nawo ibandla laseJerusalem. Akithi. Amen. Baqinisela njalo esifundweni sobani? Sabapostoli. Yeah. Nasekuhlanganeni. Yeah. Nasekuhlephuleni isinkwa. Yeah. Nasemikhulekweni. Yeah. Kepha kwaba yilowo nalowo muntu wehlelwa ngokwesaba kwenziwa ngabapostoli izimangaliso nezibonakaliso eziningi. Yini eyenza izimangaliso nezibonakaliso eziningi? Abapostoli. Baba asiphinde futhi. Yini eyenza kube khona izimangaliso? Uqinisele nokuhlangana nokukhuleka ndawonye. Oh, awuphinde. Baqinisela njalo. Ngani? Esifundisweni sabapostoli. Lithi iBhayibheli baqinisela njalo esifundisweni salo. Sabapostoli. Kusho babamba into. Bayibambisise. Ukuthi leke khona abapostoli. Iyiyo asibambe. Ya. Asibezwe bedwa. Asibezwe bebanga imali. Asibezwe bebanga ibandla. Ngoba ibandla babelazi ukuthi asilone nabo linomnikazi walo. Baba nginte ngathi sho. Futhi nasekuhlanganeni. ya Nasekuhlephuleni isinkwa. into babeyihla ndawonye. Nenzani bazalwa? Hey, yimuntu obona. Ifuna sibambe lenkosi. Ngoba ngiyaphinda ngiyasho. Ngithi ngifuna nifunde namhlanje uma nithi ngabapostoli ngempela nazi ukuthi ayikho leyo nto onayo. Yes. Umbosoli ikhona into yakhe. Ayikho. Mele waqala uthi amanzi lawo. Awuyena umbosoli. Awuyena umbosoli. Ngoba makhuluma ngompostoli uyadela. Usho amagama umuzi wakho. Ngisho umuzi wakho. Mafika thina nje. Ongcono ngalalela nje. Sesikhona phela. Yeah. Ama-owner. Sesikhona. Yeah. Ngikhuluma ngebandla mina. Yes. Lento yenziwa isonto nangiyazi. Funda sifethu. Baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli. Yeah. Nasekuhlanganeni. Yeah. Nasekukhulekeni. Yeah. Nasekuhlephuleni isinkwa. Funda 4:32. Umlungu anqondo ufunda kwakhe. Yabona. Ayifunda. Izenzo. Awinjo ba. Befuna ifunda yelo ba. Yebo. Anong ibuko ba sana? Kung sa buwan na? It chapter 4 verse 32. Amehlo athi one alala
Funda baba. Alright, bakulunga. Angasho. Felile baba. Oh, alright. Bese duranda. Isixubo sabakholwayo sasenhliziyo nye. Yeah. Nomphefumulo munye. Uyayizwa angisho abapostoli ngisho abazalwane angisho mina ngisho abazalwane ikale lento lapha uyayizwa lento ikale ngoba bazalwane lethi babe isisuku sabakholwane sasinjani sasinhliziyo ke yebo Awabakho noye nomphefumulo munye umphefumulo munye. yeah. Awabakho noyedwa owasho ngezimpahla zakhe Yeah. ukuthi Ngesakhe angasinzima ke le kaze ngishumana kwendawo ngathi baba le kama zakulashiya manje ubani wekhona wabuya kwabenyaka ukona inyawo indoda ivuka isudu indoda umfundisi ngithi mina nijwayele ukunikelisa abantu nikela bazonikela nojesu emthatha ngithi ke mina sikhathele unikelisa ake nisho nina yaphumula iy'kathula indoda zizintsha yaphumula yahamba isuthi yambangana kodwa bakuhlanganyela konke. lithi ibhayibheli bakuhlanganyela konke 23 Abapostoli baveza ngamandla amakhulu ya ubufakazi ya ukuvuka kwenkosi uJesu. ya Umusa omkhulu wawunjani wawuphezu kwabo. yini eyenza umusa omkhulu ube phezu kwabapostoli-ke manje ibandla lahlangana lathi balibheka labona abapostoli bengena ehlathini bevumbula abantu lathatha yonke into elinayo lathi kungcono enginakho ukujidela enyaweni zabapostoli ngoba abapostoli balanda abantu ezonweni. Hallelujah. Hayi ugogo nikelani bazalwane ujesu lombusiza hayi labantu le ibhayibheli bantu njani abantu bahlangana mabahlangana nje umoya wenze njani ungena phakathi kwabo abafundisi wenze njani ukunikela yeah. Verse 34 Kwakungekho oswelayo phakathi kwabo. Kwakungekho njani oswelayo. imani kwakungekho njani Oswelayo. ngifundisa nge-blessing hayi ngoba ngiyifundisa kunina fanele mina ngibe njani ngibe yiyo ukuze nani enziwe njani nibleswe angizovula amavesi amaningi bangifuna nibusiseke ngizovele ngilande uNkulunkulu nenze njani akutshela isibusiso nina nibusiseke mama mawuthandaza ufuna uNkulunkulu akuphe u-5,000 uthatha mhlawumbe isikhathi sikade 2 days or 1 day. adlanjani uma isuka la edrive imoto athi mayifike ePort Elizabeth athatha upetrol akanawo akaceli kumuntu uvela tshela inkosi athi lo hambe sami nginawo ngizofika ngawo esiteka kanti uNkulunkulu kune indoda noma owesifazane amkhuphula kancane athi abesathe 5,000 usuka kodwa wenze njani nawo yini menza lo akakhulumi nabantu ukhuluma noThixo Kwakungekho oswelayo phakathi kwabo ngoba bonke ababenga abanikazi bamazwe
noma bezindlu Yeah. bathengisa ngakho Yeah. baletha imali yalokho abathengise ngakho Yeah. bayibeka ngasezinyaweni zabapostoli. Inzima leyo. My Jesus. Lithi babeba. Kwaba yilowo nalowo wabelwa njengokweswela. Wow. Ibazana leta ngazi ithanda ukufuna Ayi, ngijwayele ukuyikhuluma njalo. Ngithi mina uma kale ngikhuluma phezulu ngiyakubona ngikhuluma ngaba uzomnikela lesishuku. Ngithi mina uma umzalwane engaphipho kweshumi usuke etshela uNkulunkulu ethi umsebenzi wakho awungahambi. yes. Angisho benihumushe ehlala lapha emishini. Angisho ihumusha mina ehlala lapha emishini lilapha libheka abashumayeli nabavangeli abangabashumayeli. Angisho lo humusha mina. Isho umuntu obizwa uThixo osebenzayo. Ishumi awumengene lento. Ngene. Yes. Ishumi baba umntwana uma ibandla lingeniswa kweshumi okweshumi mangena mfundisi okokusebenza akubona kokuya hotela akubona ukuthenga iMercedes Benz okokusebenza umsebenzi kaNkulunkulu mazingena ishu akufanele ibandla liswele akufanele ingane zingafundi akufanele abafelokazi bahonjiwa noma ngabe sekwazi ukufuna impesheni fanele sishawulayini empelanyanga konke niyenzayo nithi into ezwayo njalo ngenyanga isidla angithi esidlweni kusuke kukhonekthwe ishumi makukhonekthwe ishumi ngifuna ubona izalukwazi meni zenza zizohola into ebhalwe eBhayibhelini. Ushoda ufunde baba ngazama siyafunda la hey niphuma ngeke ngishaya siyafunda funda amanzama Chapter 26, sifunda verse 12. Isihloko sithi okweshumi. Ngifuna ukusho ukuthi kudloba nokweshumi mangena endlini kaNkulunkulu. Akudliwa umuntu oyedwa umfundisi kuphela. wemfundisa uthekho ngiyakujabula Ayikuqedile ukuthatha okweshumi kwezithelo zakho ngomnyaka wesithathu okuwumnyaka wokweshumi usumnikile uLevi khona nomfokazi nentandane. yima baba unika bani nani umfokazi nani nentandane nomfelokazi nani mfundisi ukuba baze phakathi kwamasango akho basuthe. ngabe unenhlalo ufika ijuice 100% 100% uyimali 100% 20 rand ngabe unenhlala ithathwa yonke iyofaka bank
sure no part. Bazalwane sesino 100,000. Ebanesibili abantu. Baqoqa abantu ukuze bagcwalise izisu zabo. Awubinde futhi hlaba bayizwanga Deuteronomy 26 verse 12. Ihloko sithi okweshumi. Lapho uqedile ukuthatha okweshumi kwezithelo zakho ngomnyaka wesithathu okungumnyaka weshumi usumnike uLevi khona nomfokazi nentandane nomfelokazi kuba badle phakathi kwamasango akho basuthe. Yes, what? Bahle benze njani? Ukhona ibaba la kuthi khona. Akuthi mase iqoqiwe, ithwalwe, iswe standard bread. Ukhona. Yes, standard bread. Sihlele ehlalo nesithengwa yithina esontweni kodwa ukhona imali kaNkulunkulu asiqonde ukuyiclaim kodwa imali kabani noma khona umgadi wayo kodwa yenza umsebenzi kabani mangidlula nje eChurch Bay imali kaNkulunkulu khona uzothi ngifele ngilale okokuqala lokho mama number 2 ngifuna ilucosade angijobotha ngiyicela ngoba vele imali akuyona kabani ekababutipati kodwa imali kabani ngifuna ilucosade ifike ilucosade mase ngihamba imoto leya yami ingenwa yini mangishula kwamantshini angifuni ukuhluphe wazi kahle nje uyatatazela mangishula utatatezwa yini ngihamba ngisebenza ngiyayishula bengafuna imali yamuntu bengishula nje ngikuza isobona lapho kwenza inkonzo ngiyashula nje uthenga izobona upetrol anginika wona mange upetrol ukuthi ngidlule ngithenga ukudla ngidle vele bengifike ngabani kaNkulunkulu fanele ngenze njani ngidle mafika bazalwane emzini wakho ubambuyeka uba ungazi uyothatha ijuice nawo ngeke uyiphuze unikeza bazalwane sala bakhona nje abafundisi thanda lendlela bakhona nje bazi ukuthi imali ekabani futhi awashumi bazi ukuthi imali babakwela moto ngetamathumba tjwa asinayo indawo yokubeka akitho amathumba angene With solo
engenza ngisho manje bazalwane ngenzela ukuthi ibandla lingahlupheki ningathi asinalutho hayi futhi mamncuma kumbi njengoba ngisho nje kumbi ukunikelisa abantu kodwa wena unganikeli yenda ujwayele ukunikelisa abantu kodwa wena unjani yini ndaba yokuthi unganikeli ngoba phela ufundisa abantu ngani wathi umbaba bekunikeliswa kwenye imvuselelo wafuneka imali ngazi ukuthi mamiliyoni amangaka ngathi ukube bengikhona bengiyophamisa isandla njengesilinyana nje ngihleli lapha emuva ngiphamisa yebo baba ngoba ngizofika ngisifake ijaketi yami yithi ngihleli lapha njengesilinyana nje ngiphamisa isandla ngithi yebo baba yini ndaba ngithi baba cha ngithokoziswa umnikelo onikeliwe bengicela bonke abafelokazi bame ngenyawo ngoba ninikelise imiliyoni ngicela nje imali encane u400,000 ngicela bonke abantu bathule 400,000 befundisa ngiyacabanga ngoba abantu nisifundisa ngomnikelo bengicela nina ilethe nje kulo 4 million mhlawumbe 400,000 eke siphe labasana ukuthi salala siyaxoxa ngithi amen ngimnanda ngithi ya ukuthi semini besifutha labasana ngithoka mntathe ngekho besibhu la ipulpit omunye ubekele nebhekele omnyele nebhekele omnyele nebhekele omnyele la omnyele la omnyele la angazi ayo bedenda besifutha ubona isitho sithoyisa thina lento lena bafana sitakakhulume nje angithi omunye uzela uzothandazela okuseyazi kodwa manje kodwa ake uhlale uzi iswe siyeza kwena usazodangwa nawe basala angithi siyaxoxa sikhululekile masikeda nje la nini zama-ashas awu-10 ashas olinye lizoba lapha elinye lime lapha elinye lime lapha elinye lime lapha esekuthi amanye amela awokhe nje angithi ngiyabona le ngikhuluma ibuthakathaka angithi ngiyibona futhi ngiyayihlekela nje kithi yabona umnikazi wenkonzo nathi ngidefrukisha imbale nje khona ukukhuluma lento bafethu nendaba emnyama akekho umuntu ozophuma lapho engazanga ayizwe lejuice eseyiphuza ngizocela nje umoya ongcwele athokozisa abantu mabehlangene bayamdinga umoya abathokozisa ubona abantu behleka
uyazi kuye kwenzeke umuntu akhuhleke sifise kuze kwakho ekhuhleke abese ebanjwa ilento ekuthintile nje apho mashaya omama bakhona bathandaza basemthandazweni already ithatha lenda kodwa inamali mhlawumbe emva kwa-20 minutes noma emva kwa-15 minutes uNkulunkulu mama umali bengicela lesishalo lesi ngikusekusile shaya ubamisana emzini wakithi sasindiswa ijabulela umasista wami the last born yayinenkani ekhaya ekugcineni